westwards. Bese bathini bathi it is positive or east of true north it is negative. Okushuthi sesingasho ukuthi west of true north noma westwards injani positive. Noma sibuye sithi east of true north is negative noma ungathini eastwards injani negative. Angazi noma si understandana yini. Then emva kwalapho ke ngase ngikunika ke example ngathi let's say mhlambe imap yakho ikunikile mean magnetic declination bakutshela ukuthi ubani 26 degrees 21 minutes. Bakunikile nansi mid magnetic declination bakutshela ukuthi ubani 23 degrees 21 minutes. Wena uyakhumbula ukuthi njengoba degrees lethu likhandwa ama minutes angaphi konje awu 60 ama u60 minutes ukhanda degree elilodwa. 60 minutes ukhanda degree elilodwa. Lokho uzokubona ukuthi sikuthola kanjani la kwi example yethu. Then ngakunika nawo umzekelo othi mean magnetic declination 23 degrees 21 minutes west of true north ku July bani 2002. Then base bakutshela ukuthi mean annual change ubani u6 degrees westwards. Then base bekunikeza ke nansi ke iminyaka. Then isifika ke question ngaphansi sekuthiwa calculate the magnetic declination for the year 2016. Kwathiwa calculate the magnetic declination for the year 2016. Then emva kwalapho ke ngase sengikutshela ukuthi before uzoqala ilokhuzana magnetic declination kumele uthole difference in years. Samele uqale uthole difference in years. Iyiphi ke leyo difference in years? Nangu 2016 lo esimcalculateela for magnetic declination. Seso minus nobani naleyo 2002 okuphi olaphana kwi magnetic declination yethu lethini west of true north. Then ka July bani 2002. So let's try sizothi u2016 wale magnetic declination then esiyicalculator yanini eyango 2016 seso minus nobani no 2002 wagalo yanyaka ke. So that's why sizothi bani u2016 minus bani u2002 asinike how many years? 14 years. Then emva kwalapho mawusuyitholile difference in years usuwenza njani usuyamthatha leyo minyaka yakho usuyithamza ngani ngalo 6 degrees. Then lo 6 degrees bona bazobe bekunikileke khona laphana ephepheni ukuthi bazobe bekunike ama degrees ayingaphi khona laphana emapini. Mina kumzekelo wami sesizothamza ngobani ngo6 degrees. Lokho masithamza ngobani ngo6 degrees usezosinikeza ubani u84 minutes. Njengoba ku 84 minutes uyakhumbula ngithe mina degree lodwa likhandwa ama minutes ayingakhi awu 60. Okushuthi thina sesiyazi ukuthi njengoba sesino 84 minutes sesiyazi ukuthi sesinalo futhi degree lodwa. Then lana sasisihlukanisa ke sathi hayi ngoba thina sitheke degree lodwa likhandwa yini u60 minutes sathatha u84 ke sa minus abani u60. Lo 60 wasinika degree elilodwa. Lelo degree then lelo degree nanje sesinayo u60 minutes usephenduke degree elilodwa. Then emva kwalapho sesisele nobani no 24 minutes. Kanti wena bebekunikileke ilokhuzana mean magnetic declination ethini ethi 23 degrees 21 minutes. Then emva kwalapho ke wena usuyabuya usuzoyi-edda yonke ke lana indaba yakho ngaphansi nangu 23 degrees lo bebekunike yona kwi magnetic declination nangu 23 degrees nangu 21 minutes number. Then thina sathi sesicalculate ke lana sayithola nanti le degree lena okushuthi degrees esol plus kuma degree ke lisinikeza ubani u24 degrees. Then ama minutes uyakhumbula ukuthi thina sisele nobani sisele no 24 minutes kanti bebekunikile futhi ubani u21 minutes okushuthi sesizothi u24 ke plus ubani u21 bese sinikeza ubani u45 minutes. Bese ungakhohlwa ukuthi ilokhuzana magnetic declination yakho kumele ungakhohlwa ukuthi kumele ufake ukuthi is it westwards or west of true north noma is it eastwards or east of true north. Bese uyaqeda ke lapho mawucalculate mid magnetic declination. Angazi noma khona usanyana From after 14 years time. 14 years.